until we win. Sithi no kuma illegal immigration eSouth Africa. Sikhathela abantu bokuhamba abangena amaphepha. Sicela ugovernment ukuthi asihambisele bona abantu abangena Yeah, I'm with her. Kulungela ukuthi ube la, uvumelekile ukuthi uhlale. Kodwa ungazokutshela nge-passport, i-passport ayithi uzohlala eSouth Africa ithi uyavakasha. Angidlule lapha. La eklinikhi sizoba nomuntu ozazo-maintaina iklinikhi. Mawumuntu owokuhamba la ekhaya ngithi noma ungavuka ngo-5 o'clock uthi uzobamba ilayini okusalayo uzayoba sekudingeni. Sithi South African first izwe lethu leli sikhathela ukuhamba sihlukumezekile. Iy'ngane zethu zihlukumekile, azitholi isikolo, azitholi imisebenzi. West Party abantu bokuhamba banama-properties eSouth Africa. Angeke usuke ezweni lakho uzoba ne-property eSouth Africa. Kini unayo indlu? Akanayo. Kodwa South Africa uzoba nendlu. Uyithole kanjani? Sithi no kuma-immigrant. Abantu abangena amaphepha sasisifakile isicelo ku-government asiziyenzeni lento and asiyimi. Cela nisithathe kahle. U-government sesifakele isicelo ukuthi sicela umuntu ongenalungelo lokuba eSouth Africa sicela uye ezweni lakini. Ngiyakhona kune-video engike ngayibona ekasisi oyoteta obegqothwe esibhedlela begqothwe yithi lapha. Angizi ukutetela ezibhedlela zase-South African manje. Nizohamba niyotetela emazweni enu. Esikolweni mawunengane esesikolweni izophuma ingane lapha esikolweni. Ama-South African, we are South African by birth. We are not foreigners. But now sokushintshile thina ama-South Africans sokuyithi ama-foreigner. La eklinikhi if uyazi ukuthi wena awuyelona eSouth Africa noma ufaka ukushayela ungakasizwa phandle thina sinandaba. So from tomorrow, ama-queue So ayashintsha. from tomorrow, early in the morning, ngizobeka ilapha egethini. I-queue iyashintsha. If you are not South African, ungazitshela ukuthi uzofika ngo-4 la bamvula ngo-7 kuzoqalwa ngawe. South African first. Ofuna mina inamba yami 072 478 1742. Igama lami nguPaulson, ngihlala eSparta Cape Boys. Ngiyabonga mina. Sike sirecruita abantu abafuna ukujoyina mhla ka-24 May sine-meeting eRotunda Park eTalfontein. Lapho siyobonisana khona ngokuthi silwa kanjani lethu ukuthi umhlaba wethu ubuye kithi ngoba iSouth Africa yethu. At the end sizoyithola. Siyabonga. Ya dzikouya nga maanḓa u swika lini vhutshilo vhu tshi khou konḓa nga heyi nḓila. U swika lini vhathu vha tshi khou tambudziwa nga heyi nḓila mashangoni a vhaṅwe vhathu vhone vha na mashango avho. Mbudziso nthihi ndi ya uri hu khou konḓa mini kha mashango a vhoriṋe uri zwi kone u luga zwi vhe vhu khwine vhathu vha songo tou tambudziwa nga heyi nḓila. Hu khou konḓa mini, zwi ḓo luga lini vhathu vha awela u rafuliwa vhuongeloni ha vhaṅwe vhathu. Kha vhe mudzimu a tshi pfha thabelo dza vhoriṋe a vhofholola vho shango ḽashu na riṋe ra kona u vuwa nga matsheloni ri mashangoni a vhoriṋe. Haya mafhungo o tshila ro dzumbama ri tshi khou semiwa nga heyi nḓila a shumi. Mudzimu a vha ri thuse man, mudzimu a vha ri thuse.